Amen bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Ngingumamncane. Bazalwane, siyabonga ukuthi selize zafika lezi insuku. Hey bazalwane, sijabule sihlangene ekhaya labafundi bakaJesu Kristu. Nje kumnandi bazalwane, ngiyacela nje ukuthi nginivezele kancane nje okusekhaya labafundi. Amen. Ngiyaxolisa kakhulu ngiphazamisa bazalwane. Inhloso yami ukuthi nginiveze nje kancane bazalwane, ngifuna ukuveza iview yonke yabantu abantu abakhona ekhaya labafundi. Amini. Nangu baba uSibiya lapha siyalisa ubhuti wethu osanda kufika. Amen. Amen. Bazalwane, amen. Okay bazalwane, ngifisa nje ukuveza nje konke nje. Ngizonivezela kancane kancane, xolisa kuzoba ningene emakamereni ke bazalwane. Bazalwane, uJesu Kristu inkosi, ngicela ukuniveza kancane. Laba bazalwane bethu. Haleluya! Eh, jika ayibonakalanga ngapha. Yebo. Okay bazalwane, siyabonga, siyajabula nanginosistanele. Okay bazalwane, ngiyacela nje ukuthi nginivezele nje labazalwane esikanye nabo. Tsidi vela nawe sisitsidi. Ninjani ngibona? Okay, sisekhaya labafundi bakaJesu Kristu bazalwane. Bengicela nje ukuveza napha. Amen bazalwane, ngicela ukuniveza nje kancane Nkosi yami. Papa, ngiyadlala. Siyabonga ekhaya labafundi bazalwane, siyajabula. Naba nabantwana bethu abancane, woza mntanami. Khona nabantwana. Haleluya bazalwane. Mafethu wethu lona. Ameni. Amen. Mama Nombulelo, xolisa bazalwane. Mama Nombulelo lona. Hayi phela usengubani loyo? Utshela ubani? No, bazalwane. Utshazisa ubani? Siyabonga kakhulu. Mamfikile bazalwane. Benikuphi? How are you? Amen bazalwane. Ngiyaxolisa nje ngifuna nje univezela bazalwane bakwenze ekhaya abafundi. Amen. Ngicela nivele ma nofika. Amen. Siyabonga zane. Ngifuna ukuthi ibe mfishane. Okay. Ubhuti wami, ubhuti Odwa. Amen bazalwane. Hayi sisi wami. Sisi wethu Siyadla sisambulisiwe. njalo. Sibaningi. Nangu sisu. Woza sisu. Ngicela uvele. Hello. Amen, baningi nje bazalwane. Nkosi yami siyabonga. Woza, Ngibonga wamvelayo mkhulu, mina. mani. Cela ngivele nonke bazalwane. First daughter. Bazalwane, injabulo ingaphezulu, angikhoni ngisho ukuchaza Nkosi yami into eyenzakalayo nje la. Amen bazalwane, ngizoveza obhuti bami ke manje. Bhuti Fani, ngicela nivele noma niphakamise isandla nje bazalwane, ngicela nivele egameni likaJesu. Ekhaya labafundi. Velani bazalwane. Yacima. Okay. Ngifuna ibe mfishane bazalwane. Sibaningi nje ekhaya abafundi bazalwane. Cela sivela ngifuna ukuchaza okuningi nje injabulo. Sanibonani, sanibonani. Okay. Ekhaya labafundi bazalwane kumnandi. Omama umkhwanazi. Siyabonga. Okay, bazalwane nje ukunivezela nje bazalwane into kafishane. Okay. Nkosi sinoxolo bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi oba ukhanyile. Bazalwane ngicela nivele please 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 ngixolisa. UJesu Kristu inkosi. Okay, baningi bazalwane, baningi abazalwane, ngiyazama nje ukuveza bonke but baningi kakhulu. Omama nomkhula, mama nomkhula. Amen. Bazalwane ngiyaxolisa ukuthi kuphinde ngingaveli kahle but nje inhloso yami ukuthi bevele abazalwane oTV bese bevelile. Okay, bazalwane, into engizoyisho nje ekhaya labafundi kumnandi bazalwane, sihlanene. Yo, into engachazeki, athiwa nje ngichaze nje bazalwane injabulo ekhona. Ayichazeki. Ngiyabonga Sama ufakaza. Yo, Guys, Into ngiyanitshela mina ngithanda ukuba off camera. akuchazeki bazalwane, sijabule Eh, kumnandi ekhaya bazalwane, labafundi bazalwane, sikhonza Yeah, uJesu nje. Asithandazeni bazalwane. Bazalwane, Eh, eyi yabona kuningi nje bazalwane. Ungabanga msindo, ngicela ungadisturb please. Siswami. Okay, bazalwane siyacela ukuthi ngivezele nabanye abakhona khona la ehall. Amen. Amen. Bazalwane, Jesu Kristu inkosi, ngicela niphakamise izandla. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiveza nje konke bazalwane ngoba ngifuna nivele. Serious? Yes, I'm serious. Iba serious. Ngiyaxolisa abazalwane bengekho serious. Okay. Siyaxolela. Bengithi phela mina uyadlala Bengi serious. Ngifuna uzane bebone ekhaya abafundi bebone sebeselifikile lolu suku. Bazalwane sazowathola nama-record ubufakazi. Yo bazalwane abazalwane bedela konke. Siyajabula bazalwane futhi siyabonga into ayenzile uNkulunkulu. Ah, Ngikuvezile bhuti wami. Ngicela uvele. Bhuti wami uyangithethisa bazalwane ukuthi angimvezanga kodwa ngimvezile bazalwane ubhuti odwa nimbonile. Hawu bazalwane bakhona nje abazalwane baningi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane leli thuba lokuthi nginivezele okwenzeka ekhaya labafundi. Ngikuvezele nje okufishane bazalwane. Okuningi nizoyibonela-ke uma kuqhubeka isikhathi. Amen siyabonga.